Sanibona, ngaphambi kokuthi siqale ukubukela le video le ngifisa ukunipeka ngoBoost Loans. It's the best place ongathatha khona i-loan. Iwebsite yabo ithi www.boostloans.co.za. U-apply online, ube approved online, imali ingene kwene bank ngokukhulu ukushesha. Danke siyabonga. Attention. Stand it, is it? Stand it, is it? Stand it, is it? Aha. Touch the panel. Press the panel. Down the panel. Up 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 the panel. Down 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 the panel. Attention. Set. Up. Makrok. Salute. Ayike ngaphandle. Salute. Cha ngithi angufake lo line Makrok anayithola amarobot. Le ndoda le umfowethu. Yes. Wegazi. Noma yiphi inombolo ashayisana nawo madoda. Ethi isebenzene emhlophe niyisebenze neyithola. Correct. Kunolayini asebenza phezulu kwawo. Inkantini defolish. Leyo ndoda isenza labo lena abangale kwepage ndoda. Ngeke nginikhiphele ukuthi baba labo layini. Neyithola. Correct. Bethi mashani yosebenza madoda niyamasha niyasebenza ndiwa nazo inombolo nishayisana le ndoda. Correct. Bashani madoda. Dismiss. Salute ngempela. Ayike ngaphandle. Ndoda yomfowethu. Ayike ngaphandle. Undertakes with him. Hayi, sekhanyileke ndoda yomfowethu. Asimeshe ke sofotshela lapha ethukam ndoda. Sephasa ngamuntu layi. Usebenza kanjani? Awu ngiyaqoma into entabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasha ngamqondo umuntu kababa magumbamani nomhlaba salute. Ngagcwala ngani? Awu ngagcwala ngayo imasha ndabuka iblade siyalo correct. Asinawo Awu salute. Malume, unesho malume uthi sohlala kahle la malume sophatheka kahle la. Ngoba ngiboni kahle malume la. Khuleka yazokuchazela. Yabona njengoba mina bengikuphethe ngaphandle. Ya malume. Manje ngizokufaka ezintweni ngaphakathi. Ayingeke. Yini inkinga yakho? Cha malume ukuthi malume ingeke. Uyababona abantu abahleli lapha. Sure. Ayi malume ngeke malume. Ngifuna ukuhlala ngikhuleka mina. Ngifuna ufake uwena. Manje ubona ukuthi mina ngisona isigebengu. Cha malume ngishonga ukuthi awusona isigebengu kodwa nawe uyabona. Pho manje utatazeliswa yini? Angithi mina lo. Ngikuvala ngakuvala ngakushanga kukhipha lapha ngaphandle. Yeah malume. Manje sengikufaka ejele. Wangithi wafika ejele? Yeah vele malume. Mina ngilazi kudala ejele. Okay malume. Ngizokukhombisa izinto ezenziwa la ejele. Wena into ofanele uyenze ukhala la emva kwami. Angithi ngikuhlome ngisingaphasi. Yasita ngempela. Kuba usengakho. Ayilo ndoda eyitabula. Correct ngempela. Correct now say. Yeso. Malume. Hey malume sengizokhuleka ke malume nami sengizokhuleka ke malume. Angiyakuphethe malume sengizokhuleka malume. Shayisa la. La kuwena malume. Ya ndoda. Salute. Omana na. Ingakana ndoda. Ngangonyoka umsukanye kumangubane. Hop. Omana na. Ngo6, ngo7, nango8. Bhala waqana ubalo seka ngake emageyisini lasemashona man. Nyoto mgodobofu. Nyoka ihlazana mabuna nobulawo. Soshini namasithumela kusehlangene. Omana na. Hayi. Ngiyadibana nongoloza. Uthe ubani igama? Awu Rambo lo, first blood. Igama la kaMhlaba unoncelelo. Okay. Oh, Ndakuzwa. first blood. Hayi, ngiyakuzwa Lambo. Oh, uLambo. Hayi mina lo. Ndoda uLambo. Uyothi ke umantengeza uma seligoqa ejele lakhe uzojipa nalo ndoda ngiyokufojisa la uzosida khona. Hayi uzosida ngoyigudu nasaluthi nongolozo, uzosida nje ngoyigudu nasitana. Mina ke ngunongoloza, isigolozo esimehlabovu, indoda enophapha. Indoda esemafini, yadibona. Yimi ophethe kuleli jele, yimi okhonyayo. Yimi ke unongoloza ogibela imbongolo azayofika seliyoshona. Konke ngifuna yazi. Yabona abantu abagcwele la. Bonke labantu la. Amabhuduk labantu la. Izinja. Uyabona izinja ezinhle ezinye izinja. Abantu abanjalo, abantu abangena nembeza. Uyezwa? Wena nje ubufika nje la. Uyayibona genge lapha. Yes, bayibiza ngama 26.
ingozi iyakwazana kabi la ejele ngisho nawe njoba ujele ngiyanqoma phakame ngawo kuthi uphakama bona mebebiza bese kuthi uyayibona enkengele ngala le lithiwa ama-28 wona-ke ama-28 anyuwa ngentuzumo isikhathi esiningi basebenza nje ngabanye abafana angazi kona nje okuyintombazana ingakho ngithi funa ukuhlezi ngaso sonke isikhathi uqaphile angisho ukuthi like uba mhlawumbe ube rafu ukubona vula ingqondo bakhulumise bekukhulumisa kodwa bazi ukuthi thina esiphethe kule jele khale sithi isicathulo la hayi ngiyakuzwa so angifuni ukwenza iphutha lokuthi-ke ubanike yilokhu ukuthi bangene and labantu bahlakaniphe ukudlula thina yabo nje bebadala kanje nje ayithi yabo khona nabantu abadala ngiyambona banengqondo ivuleke kakhulu uyena ophethe yabona-ke uma ukhuluma ngaloyo angasi phakame ngabantu abangakhi ikwazi abantu le tshela sihubhana naye uyayizwa kodwa uthe ubani amahle Ndlovu amahle ngiyafisa ukuthi la ingqondweni uvule lento engitshena yona ingene ukhona kubhuti kaNdlovu sisebenza nayo iphoyisa ke nayo owakini-ke shuthi nomfowethu kodwa ngiyacela-ke lowana kumgadi usanukeqa iboshwa la kule jele ngiyasola indlela akhuluma ngayo nokapteni wethu ufuna nje ukuyiqoqa yonke into yakhe la kubuyena umuntu abamzwayo ngiyasola ukuthi uyabaleka kulonto loyo so ngiyacela ukuthi yonke into oyenzayo kusuka namhlanje njengoba uzosebenza la labantu ungabafaki elikhosini intoni bova intoni wena abankulu ungangitshela ukuthi wena awuyiboni lento le intoni bova ndizibonela amapolisa mna labo bhakaduju bakho abashona ukuthi khona iphoyisa elisha elizofika yima bazongixela kanjani bakhona iphoyisa elizofika bubhanqa abantu onobonibuza bona nje usimolo omusha wephoyisa man imathi le nto endibuzayo obhala ududu banixelela into eserious hayi bobhanqa ngibuza lalela akubona ubhanqa futhi uyabona mina ngikutsheleke intombi yami-ke le mfana wami iphoyisa izokweqisa mina hayi bobova kanjani bova ngiyakutshela ngithi uyazi ukuthi uhendimeni weqele iphoyisa leli-ke lilethele izokweqisa intombi yami le angifuna isixabane manje awungibhekele mfana mobhala dudu bathini bova ufuna ndikuxelele kanjani ba obhala odududu othombela omamthu abayibhuli into engekhoyo abayibhuli nanani umhlanga into engekhoyo abangibhuleli ukuthi kuzoweqeka nale ngane abangibhuleli so ndiqala kubova so qala kubobhala othombela awuzwa kodwa into ekutshela yona intombi yami le iphoyisa lami leliya alela ndaba mfowethu anginandaba nani angisebenza indaba ama-26 anganalutho anganamali alokho yabo le phoyisa elisha elusimolo elifikile elami bafana bami ngiyanitshela ngifuna umuntu ozongibangisa kulokho ngeqa nalo futhi mina uhandyman umfowethu njengoba eqinelini nami leli lami bafethu mase sikushaya mase kube ngasidlala ngawo uzongishaya kanjani sengeqile uzongishaya kanjani sengeqile wena uzofuna iphoyisa ufuna ukulihlaba uphinde kana udliwe kala i-double impact yefosa kwena manenga lapha. Yeah, sanibona guys, ngicela siphoze nje kancane ivideo. Are you looking for a new gaming experience? Check abakwa EasyBet bazokugixabeza ngo50 webonus yokukwamukela. Baphinde futhi bakunikeze 25 wama-spin ebonus uma ususayina phile. Wena into ekumele uyenze ukuregister usebenzisa ipromo code yami Thando50 and then ibonus yakho izobe isiyayingenela automatic after usuqeda iregistration. Uphinde futhi usitike ngama-weekly cashback offers kuma-slot sports, aviator and many more. Guys, if you want to know more, check leyo link lapha ku description yami. Nikhumbule guys, kunemgobo nembandela T's and C's apply. Ukhumbuleke futhi ukuthi ukugembula kuvumelekile kubantu abangaphansi kwa 18 years iminyaka. Nidlale responsibly. Danko wasibuyele evidweni. Uyabona wena fana ngizokubulala ngikuhle
Siyohlangana. Siyohlangana. Siyabonga, uyabona kodwa ukuthi into kanjani eMozambique? Ayinhle nami bengayitsheli ukuthi kanti eMozambique kuhle kanje. Yeah. Ayi. Kodwa uyakhumbula ukuthi bengisaba kanjani sisafika? Kanti ku-nice nabantu ba-nice la Masuthu right? Hayi ngeke. Ngisho ukuthi ulimi liyafana isiZulu phela lesini esikhulumayo. Sanibona bomkhaya. Hawu, Hayi umuntu okhuluma isiZulu esihle kanje siyaqala-ke le Mozambique. Uyaphila kodwa bomkhaya. Hayi kuyaphileka mfowethu. Kwakuhle ukubona umuntu okhuluma isiZulu njengami. Solo ngifikile akekho sengingambona. Ntabu kuyaphi emkhaya? Hayi mfowethu usuke eThekwini eKZN. Oh nizokwenzani ngala? Hayi no i-vacation nje sazopholisa ikhanda kancane ngala. Wena ufunani ngala? Nami ke ngihamba nomndeni wami siku-vacation nje kumnandi. Hayi into emnandi ke leyo mkhaya. Hey kumnandi umuntu okhuluma isiZulu. Kunini siphele isi-obrigado la nobarkado. Hey safa mkhaya. Hey hayi kade. Alimeke mkhaya. Ngiyanazi. Usaze laphi mkhaya? Imaka niwona ama-content creator le noma i-couple ku-Instagram. Kufana kwabantu mfowethu. Kufana kwabantu mfowethu. Hayi ngeke mkhaya. Kulungile ke mkhaya. Usho lani ukuthi siphume eThekwini? Kanti Uzothi uma ukuthi lo muntu osibonile kula maphepha egcwele ithengu lonke. oh shit, hayi flop le mama, awe ma Jesu. Yabona umuntu wamabhadi ngempela. Sizothini ke manje Uyasibuka sambeni. Sawubona. Yebo njani? Ngiyafila njani? Ngiyaphila. Wait yes man. Lalela igama lami nguSanele wami uPhumulo. Amahle Ndlovu. Yeah, kodwa ke abaningi ijele lonke uyabona nje ijele lonke la bangibiza Bhova ke. Angazi noma usuke wezwani ngoBhova igonya lamagonya. Mina ophethe zonke lezi ziboshwe uyibona zinje zifola ngaphansi kwami. Yabo. So nje uyabona ukuthi nawe mfethu umuntu ozokhuleka usanda kufika la. Ya ngisanda kufika nje. Ngiyaqonda yazi ngathi ulethelwe mina mfethu isibuto umuntu. Awungitshele mfethu uthini ngale ziboshwa lezi ezeqana amaphoyisa. Iboshwe zeqayo. Hey man, yazi into engizama ukuyichaza ukuthi mina uyabona mina asikho nesodwa siboshwa ongasibuza ngami mfethu sikutshele ngolutho ngami. Mina ke ngumuntu nje ophethe lonke lelijeli imini igunya lamakhumuzwa ngamagunya la imini igunya lamagunya ngiyayithanda indlela yona ngithanda nangendlela nje omuhle ngayo mina nama sikuthiwa siyayenza lento sobabili and ngathi singeqa ku late yazi mhlawumbe ngizocheck ama shift akho. Yazi uyangidida. Eish ngizama ukuthi ngifuna seqisela iziboshwa zingayinaki yonke lento le kuba ukuthi lento engizoyenza mina nawe sazi ukuthi sihlangene kanje sobabili and mesiphuma ngifuna nje mase singaphandle sazi ukuthi siyiphilela kahle. Hayi bhuti ngeke uyadideka. Siphinde siphuma siyapha. Wena usazohlala la. Usazohlala. Kodwa usho ukuthi ngizohlala ngifana nawe ngithi awucabange nje usuyibizwa ngoMrs Bhova. Awukufisi lokho. Smile sakho man lungile ungakhohlwa igama Bhova seliqana kahle lento mengibuya yazi. Oh mama man yes. Yawugeza umoya wami phakele inhliziyo udlabayo. Oh mana no. Ngithe hey. Uzala. Ngithe no ungakhuluma mina ukhuluma. Esikhanga impela ndoda correct. Nangu 6 7 and 8. Oh mana no. Oh mana no. Hayi ngu 6 and 7 and 8. Ileyo ndoda yaseTambula. Correct or kanjani? Ya malume. Ngeleke jana. Correct. La udibane nalo ke Kalikati eligibela imbongolo lincenge kancane lizile ufika seliyoshona ilanga. Yes. Ngeleke jana. Ngoba wena uthi ungeleke jana. Baningi ke bezibiza ngecala bengenawo cala. Kuzomela ngithole ngempela ukuthi uyilento ozibiza ngayo yini na? Wash. Correct. Love more. Ngizocela nje etholele inkunzi ukuthi uyifake ezishingishangeni. Ngifuna ke ndoda emnyama ukuthi ungitholele indoda emhlophe
engakwazi ukuqobola nale ndoda ifuna ulayini okugcwele ukuthi ngempela uyiyona into ezibiza ngayo ngoba phela lapha banokuzibiza ngecala bengenacala lapho ngezishingishane endoda emnyama ngezishingishane mkhulu yes wena ndoda wona ke ndoda ethi mhlophe kodwa izwatho zayo hayi zengigcina ngingadibani uzohlala phansi nje uzolida ungelekejana ozofika nekuyena ozothola ukuthi lento ishoyo iyiyo ngempela yini nangempela 6 hayi siyokwesizwe hayi ungahlala khona la empedeni uzahlale nawe emshana ngandani umshana uhlala nami sengithi usabela nami correct hayi akaphakamisi nombolo ngitheni impunde le hayi ukhusabela nami hey wena yes awuzu nakanye indoda umfowethu khala correct hey wasibuka njengomkhaya hey akufanisa ndoda ngathi ngiyakwazi kodwa wena Oh. Iziphi nabukana kanjena manje? Hayi hlehla ndoda enkulu hayi. Ungayibamba ndoda enkulu relax akhululeka. Ndoda enkulu bengithunywe unongoloza la. Kunenye indoda lapha efikile selini yethu ethi isebenzi 26 27 into ezikanjalo. Manje unongoloza befuna ukuthi ngithole nje noma i26 elilodwa lihambe liyokhuluma nale yandoda ukuthi sithole ukuthi lento ekhuluma ngayo ngabe uyayazi. Oh. Hayi siyabonga ngiyazama manje ukulandela. Sibonga indlela. General. Ndoda enkulu. Hayi. Esabela nami lo la indoda umphatha ke ngokugijima. Awufuna ukubambe. Uyazi. Hey. Ndoda enkulu. Uthi ngifonele isigogo na sami. Bambe. Shanda pha. Alright mama. Lale we mama sinenkinga ke lana. Yabona indoda nethu manje nalana ngimisile kahle la ngaphakathi manje. Sengibambe ngamawashe ngeibhadi lana yabo. Yabona ke ngoba into yokuqala bengiplanile siyenzekile ukuthi ngakwazi ukuyiqonda lengane ngakhuluma nayo. Uyabona into esefanele ngenze manje ukulandelayo ukuthi ngeke yena ngimtshothe mhlambi angajabula noma sekuthiwa siphumela naye ngaphandle mhlambi ngimise pheshe kungenziwa ukuthi naye akekho umuntu ongafuna ukuya pheshe. Lengane amshothe yafuna pheshe. Into esengizoyenza manje ukuhlala kuyona. That is my second task ke manje. And ngifuna sayitshela practice. Practice ukukhohlakala futhi. Hawu ngetheni manje umuntu uyasakhuluma yedwa nje ngohlala. Wena njalo la ngaphakathi. Wena inkinga ushakala uyishangala. Akithi ejele phela. Yini lepractice yakho ukubhova manje? Cha ngikhuluma. Angithi ejele phela liyabhoreka. So fanele ngihlanganise lonke wedwa ukhuluma wena. Uyijele libhorekayo. Noma wena ubhorekayo. Cha ngikubonile phela lapha. Ukhuluma nalengane efikayo. Le sanda ukufika. Iphoyisa likhuluma nesiphoyisa. Hayi bengimwelcome nje. Umukhama iphupha ucela ukuzwa welcome amaphoyisa afikayo. Cha bengimtshela ukuthi la ijele lonke leli aza ngifune umuntu ozohlupha le ngane. Yabona njengoba ngithi ngikhathe correction yakho ngizokhuluma kubi kanye. Awusetsheni. Angikudingi uphinde usondele eduze kwale yakho. Iyona into elake nami into ebengisho ukuthi angidingi umuntu asondele eduze kwale. Ungaphinde ke. Cha awukwazi. Uqinile nje ngiyabona nikubonile. Khuluma isikhathi eside kabi. Manje awukwazi. Uthoni uyamolikhama. Mekuwukuthi isikhathi eside kodwa. Mekuwukuthi ke sayitsheni mina nalengane siyazwana uzothini. Khonto zoyenza. Azwane nawe unje ngiyakutshela. Mekuwukuthi mina uzwana nawe unje. Mekuwukuthi sidalelwene naye. Yabona phofu. Ngitshela kokugcina ungaphindi usondele yangane angidinge umuntu eduze yangane ni corrupt nini niyazazi cha no more u-offer nini u-offer no more kodwa ngiyaqala amaphoyisa nomona kanje kusho ukuthi into yami yabonakala kuyakhanya madoda mase kusola namaphoyisa yes owami loya ushilo maloma ushilo wamwana na Tholele mnyama 6 wakho u7 ngizovala ngo8 ngithe wamana nange lebejana ayike ngaphandle hayi ziyangena hayi ungasida nje la mina nawe
Sidibana emnqamlezweni. Thoko ngeke njalo. Hayi phela lana. Uyasebenza. Busy. Hayi kushawa idolasa la ngeke njalo. Hayi ngeke njalo. Mina nawe safunga emnqamlezweni ukuthi ezinombolweni siyoba mehlomane. Mangifotshele wena ufothe ngapha. Uma ufothe ngapha mina ngifothe nyakatho. Uyadibona? Engelike njalo. La kunenombolo hayi engigcina ngingadibana. Ushuleka nazi izimpunde ngoba phela ngizozibiza ngezimpunde ngoba hayi ngidibani ngelike njalo. Lo uthi yena uyindoda yase 26 uphakamiswa o7 no6 abakhulu abadlula amadlebe manje bengifuna ke ngelike njalo ukuthi uthole ukuthi lento ayishoyo iyiyo yini ave ukuthi mhlambe uzibiza ngecala engenacala up sat guy up sat up yes Ndodombo lethuka hayi ndoda edambula imashini ngicela ngicela nge21 bayonet up set change magazine down up down high down up down unyaze la kushaka mapulaya la kushaka ukhuluma ngonyazi ifethu unyazi yazi yalabela ngidabula ngempaba isahluko sika 1 2 3 4 5 iminwe yonke correct nongolosa ngene ngejani hayi ngishaya kahle abantu bakho la ayikhona ukuthola ngempela ngene ngejana oyibo ake ngihambe nje ngasemosha isikhathi wangene ngejana hayi ngiyakhulula mangibonge nje indoda emhlophe ngiyohlela ngicwele ngawe hayi wena phela windoda esemafini hayi awusale ukuthi uyidika ngomsi ngiyaphakamisa ngele ngejana ndoda emhlophe hey hayi wena yes hey wena awunasithupha wena awuna mina ozoyiphakamisa la uyimpunde wena uthalala man la mo laba sebesenza ilima ndoda uJoseph kuzomela bakuxoxe laba angiqale ngayo yabo lento ufuna ukuyenza anginankinga nayo manje mina inkinga sengimdala sokoma isihlaba lapha yothi uyalifaka livele licrack kodwa ke nongolozayo mina ngikuphathela umfana ngimtala kasisile yona ngikhulisile lengane ngihamba nayo malume andakakwazi ukuthi bengithi akenza into ingenziwe ivagina ithethaqa igcotshisa uvaselina kuphela baby yabona Johnson nakwe hayi uyabona ke ndoda amadoda hayi uyakhuluma ke wena hayi ngiyakubona impela ukuthi hayi usumzwezwe wena ngikusathola lutho awusiyena ukhali kanongoloza hayi ngeke unongoloza udlamalembe afana nomshana uthe umfana kadadewethu siphuma lepho ngolo saphinde sahlala eThekwini sayenkanda sesila nje umkhaya nami ngengayo eThekwini ngayinkanda nalapho ke waya khona ngengayo nala nasophongolo nginezihlobo hayi umkhaya wami wena hayi sikhulume nayo mshana awuzonga ke ngitheni kwena malume uthe sohlala kahle sesifike kwanqike ke bona ke manje ke kusayi strategy nalesi wena into ofanele uyenze mshana dedela umthetho uzobona inhlanhla ezofika ngizobe ngikugadile ngizobe nginawo ngikubambe ngesandla hayi malume ukhuluma ngani lalela lamadoda amakhulu lawa uthe malume wena indoda enkulu nje lana phela mina ngimkhulu ngaphezulu kwabo that's why ngithi wena dedela lento khona ezokhola ukuthi ngimkhulu ngempela wena ngithi mina nguwena wena dedela lento bese pick up tape malume hayi ndoda amadoda yes hayi wena nje Joseph
la mo animthola lesponge nevisa elilodwa lokungaba nevisa elilodwa azondlalela ngalombheda indoda lesi mshana sondela hamba ngikubhekile ngithi Dedela lento. Awudedela mshana. Sizophila kamnandi mshana. Malume. Yebo mshana. Uyamhlunga ntabeni. Hayi ngithi dedela mshana. Idedele. Ngathini kuwena ngokuthi ungafuni ukuthatha kunjani bekunje? Hayi bo uzoba right mshana. Mina ngifuna siphila kamnandi nawe mshana. Hey mshana. Ngiyakusupport wamtshela kasisi ngithi banike lento. Gomisa iqolo mshana, ngagomisa iqolo mshana. Hayi mshaya kanti. Awe mshana. Unjani kodwa ungcono ngithi? Ngcononi malume uyabona manje malume izinqa zami zibuhlungu kanjani? Ehlisa umoya mshana ithi ngikutshele nje kanti. Malume ungidayiselani kodwa? Ungidayiselani ejele? Ungidayisile malume. Izinqa zami zibuhlungu manje malume. Ungalokho ukhuluma kabuhlungu nje lalela mshana la isejele. Yabona mina mengithi dedela lento senzela ukuthi phela siphile kamnandi. Mina ngiyazi ukuthi kwenzakalani. La wena wazi. Hayi malume awungitshelanga ukuthi sophila kanjena. Awukushonga mina ukuthi kumele wena manje thula lalela. Wena ngaphandle buvela uyisibhayizana. Ngithi yabo manje ngabe ufile. Kodwa ngathi mina hayi asenze kanje. Yabona nje ubusuyidedelile uthela wayeke. Enye into ufanele uyazi ukuthi la mase uhamba ngalo layini. Hayi ke mfethu ke yonke into ubuthelela. Into engicasula ngayo wena Silima. Ukuthi ngathi mengikutshela ukuthi fanele uyijwayeze ukukhatha wangakhatha. Buka nje manje usunjani. Yabo? Ngaba uzwanga ubuhlungu nje. Malume bengaselapha. Ngithi thula. Khuluma mina manje. Ayizolo lento uzophola futhi. Into engiyifunayo futhi kuwena efanele siyenze manje ukuthi uyidedele, yabo? But ungayidedeli phela ngingasho. Hayi bonke malume ngisazophinda futhi. Ungabe sekuba mnandi kuwena ngingazi mina. Kanti ngisazophinda ngathi. Ngithi ngiyakutshela nje ukuthi uma uyidedela uzodedela mekusho mina ngoba phela first siphile kamnandi nangulokhu uzalethemba. Siphiwe. Malume musukudlala ngami malume musukudlala ngami. Awuthikazi. Uyahamba malume musukushesha akuhambeki. Uzophola manje. Akuhambeki kumina malume. Uzophola lalela uzophola.